bafethu babengelayo usho ukuthi mbatindalo singafuthi zakhomba xa sokhona leyo kwamhlanje ivula indlela elincane kangaka umfana kaFakude ekhaya kusemkhuze sihlangene lapha ngokulimala kababa Khabazela ubaba Aaron Mkhize ngiyamazi ke mina ngicela ukusebenza nobaba ngonyaka ka-2007 ngifika estudio kubhuti uThuthani bangikhulisa nangakabi khona ibhola ngakhula nangaphansi kwesandla sikaMaskandi ngaze ngaba nenhlanhla ngonyaka ka-2016 thina endimeni yoMaskandi sashaya unyaka baba Khabazela ulane kahle khehla benguthanda amandla ngenawo kube kuthiwa ngisaqashwa ngisasebenza ngabe ngiyakukhipha nami nginawo amandla phela awekho kodwa ngibona ukuthi ngisaphila Sorry.